le ndoda la njengoba kweshale emoto mina bengehla ngaphesheya ukhamba ngomgwaqo ukhamba phezulu kaSontshenge ithi thele emoto mayiphuma ngibona kukhamba inyoni enkulu emhlophe phezulu emkhathini yehla le nyoni ihamba ivuleka yenza le ihamba ivuleka le nyoni ithi kodwa ngigijime njalo mangizoyibuka le nyoni ngithe mase ngikhamba nginyuka la nginyusa ihlati mangifica ubaba omdala bekhophozi lebheke phansi efake ijazi emhlophe efake isigqoko esimnyama bantwana benkosi uthi lo muntu ngisondele kwaseduze yayisithi le nkosi lalela ke mfana ngoba sengilapha ngifuna ukuze ngibone abasengiyahamba ngiphinde ebuhleni ithi kodwa lo muntu bengaqhamuka ngambona likhona amaNazaretha angazi umthetho wami ngiyasaba ngigqoka ifoto yinto nje ngiyisaba kabi faka nje ifoto hlamba ngane bakuzwa mhlawumbe ngoba mhlawumbe ngiyisoni kakhulu yini kodwa angazi kwenzeka kanjani ebhatshani ngigqokile kwase kufika uba ngikhumbula ukuthi khona ifoto phakathi entanga ngase ngidonsa ifoto ngase ngithi mina ubuke laba bantu basezulwini yathi le ndoda mayithatha ifoto iphethe ubhushu ngapha eceleni uShembe yangikhomba ngobhushu yayisithi nangu lo Shembe ngimbonile ibona inkosi uthingo lenkosazana yinkosi sonke manje sesiyesaba sithinta le moto sothi masithinta le moto iphuma kodwa la ngaphansi le moto khona abantu abahlabelelayo manje siyitshela ukuthi mfana sukade efake icassette kuyahlatshelelwa la kuthiwa nkosi yethu simakade ngeke bahlaba isikhathi asini ayikungisiphindi ngithi mina asenze njani ngoba sasiphethe nentanga ngase ngifika la ngemuva kukhona ithobhasa sikopha intambo sibophela kwesinye isihlahla ngiyibuze ngithi na le ntambo ukopha imbuzi ngabopha imoto bengagashuka leshone phansi weni sebesaba bonke abantu sifike la bese ngisizama isiqapha ngisivule bonke labantu mangafika bathule akekho umuntu obonayo la ukuthi imoto igingqikile kuyahlatshelela la ngifike ngimthinte lo muntu la lo seduze kwesitapha ngaphambili akangizwa ngimthinte ngithi ngimthinte kwesithathu emese ephaphama bese kuvuka lokuthi abone aphume baphuma bonke bazibaphelela bantwana benkosi wathi bakuphuma nje okugcina yenza ishishinizi imoto bantwana yayikade kanjoba sihlushwa ukona nezona abantwana benkosi umuntu angakhona le ndoda izehamba ezweni lakithi ayikazi imbatho zemhlophe kodwa yambona uShembe yamkhomba ngobhusha athi nangu umuntu ovimba imoto sengihlala phansi inkosi yamakhosi ngeke ngayikhuluma le ndaba khona umfowethu ongemva kwami uthe silapha ekhaya usuku uyagijima uma egijima lapha egcekeni ubaba wena lezi imoto ezaziyingoshe esuka nazo kuphakameni wayesikhukhela nosowubeke egcekeni yayisisuka insizwa isimakala yasishibika yasishayeka la iswini ima ishayeka iswini kwase kufohloka umbambo laphuka nje phoqo asikwazi ukubona thina ngoba lo muntu wayekhipha igazi eliningi ngicabanga ngizokwenza njani ngimthathe lo muntu ngimthwale ngithi mina ngiphuthumisela esibhedlela ngathi kodwa mase ngilandele ngithi naye angihambe ngiyoqala ebuhleni ngibike ebuhleni kodwa lo mpende lo phanga ngibona ukuthi hayi lo muntu uyaqaqa lo muntu uyahamba manje uyabona mase ubuka umuntu kumhlophe emahlweni lento emnyama ingasekho usukuthwele isidumo ayinkonge isibindi ngithi mina ngiqala hambe ngishiya esibhedlela bese ngizobikela inkosi ngama ngafika ngamfaka lapha esibhedlela esilapha eEdington mase ngibuzwa lapha ya uyasebenza eEdington ngisibhedlela sabelungu isibhedlela ubukhokha sikhokhela imali hayi njengoba sesisashuthaze nawo uhulumeni manje sekunengxenye ukuthi uma ungasebenzi ungakhokhi ngase ngiphuthuma ngiza le nkosi Nkosi yamakhosi ngizobika Nkosi umfowethu welapha ekhaya walimala uKheriyane Nkosi angazi ukuthi isimo sakhe sikanjani ngabona uNkulunkulu enza indaba enkulu bangcwele wayesevula isandla wabuka lapha esandleni sakhe wesethe naye ngizomgcina uzophila ngathi baba kanjani lo muntu ngoba manje ngendlela iyona Nkosi angazi ngizokwenza njani ngithi ngicela namanzi ngicela novasini nathi baba hamba athi na ungayi kombheke esibhedlela imina ngizohamba ngiye esibhedlela wathi suka njengamanje ugoduke
Manje uNkulunkulu ukhuluma kanye akakhulumi kabili. Ngokuhlula ukholwa ngahlala la kwadlula usukwana kwabe kwadlula usukwathi ngosuku lesithathu. Ngithi mina ngihambe ngolahla mhlambe lo muntu ufika. Uma ngifika lo muntu lo lapha ufakwe ICU. Uphefumula ngemshini. Uma ngifika lapha sengibizwa usister. Usethi lo sister lo muntu befaka ICU inkulu kakhulu imali ebhalwe la afanele ikhokhe. Lo muntu ufana akhokhe manje imali ewu36,000. Abale nje imali eyi36,000 namasentshana. Efana ngikho ngoba ngibhalile mina ukuthi ngiyasebenza. Hayi bese ngithi mina kulungile ngizobuya bese ngitshela ngigcina la ICU for 7 days. Ngihambe. Kwathi ngosuku lokugcina ngase ngibuyela sengithathe namafutha ngahamba ngayo enkosini. Use ICU angeni noma ubani futhi awungeni ngoba lezinto ayiphethe uyabuka ukuthi uphetheni. Kodwa ngase ngithatha amafutha enkosi ngiwafihla. Ngafika ngafike ngagcoba isidumbu. Ngasigcoba ngathi inkosi wena ushilo. Ngathi mangisuka kwase ngene udokotela omlungu. Wesafike sethi udokotela omlungu hawo. Uhlobene nalo umuntu okade lana ekseni na. Ngithi mina ubandona obekade la ekseni athi naye kukhona umkhulu ofike la ufike ephethe imali wafike wakhokha la wese sayina kuleli file wabe sibhala ukuthi sizomhlinza sikhiphe lelo mbamba ngoba liyaleka lisele ngemicwane lemncane yenyama. Kodwa inkosi ngifikela yathi ngeke azahlinzwe. Ngabuza ukuthi ubani lo muntu ofike lana nathi. Wesethi nanti ifile elikhona ufika wasayina. Kodwa lo muntu ufika washaya isigqisho ufika wabhala la kanje. Hawu. Yabona kama usukubona into enkulu umqondo wakho usangana ungathi uzothini. Ngacabanga lo mlungu ukuthi uzothini bese sekusondela nomnye sister oyekade ekhona. Lo sister omlungu akuthi uNora. Wayesesondela lo sister. Wesethi naye lo mkhulu kade ephuma nje manje ufika wasayina leli forms elithi ngeke asakwazi ukuthi lo simhlinze fanele adedelwe uzophila wakhokha le mali. Isikweletu wena osele naso fanele ukhokhe imali ewu36.74. Nikhona eNazaretha. Ngikhuluma ngento yomuntu ophilayo indaba yakithi engikhuluma ngayo. Kade lo mkhulu hayi ngithema sengiya lapha ngijike ngibuye ngiyeke nomlungu. Mulungu bese ngifaka isandla lephathe ngicabanga ukuthi cishe ukuthi uShembe njengoba uthi ngolagqoka isijazi ukuthi udokotela uShembe manje udokotela ngempela. Amen. Likhona abantu benkosi. Ngakhipha leli foto. Waphila futhi umlungu wenza okufanayo. Umlungu efake lezi njojo zakhe ephethe ipeni. Wayesethi umlungu ebuka lamakhehla esethe bayafana laba bantu ngithi nacha abafani ukusisa kahle. Wayesebukusisa wayesethi nango fika wasayina la waphuma lo uthe singamhlinzi lo muntu ekhomba inkosi uthi ngolenkosi asana. Lo mfowethu bangwele uyaphila. Ngabuya naye ngeza la azange lisike umbambo ngathi esela yayisithi inkosi wena abazali bakho bona mhlawumbe eqamva igama lakho kuthiwa wena usomiso namhlanje ngiyakushintsha igama lakho usungumvumeleni. Inkosi ayibuseni ngizwile. Amen.